Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithi nezinto. Amafasha abahlosile, bathi uzokhuluma uzokhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje insizwa simbiza ngonduna kaNdaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isizwe kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemazi ngisaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe makuthi umushaka kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMagwiyane uMagwiyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa insizwa ke zingibiza ngonduna kaNdaba untombizi yamncumela insizwa ziyamkhomba isona esincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa sivuthulula ngoba sigcwele amabethe yikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhala kancane esontweni ugqamgqama usathe inkakane lakhe lathi ngihamba theselo sitha lathi ngaha ngumjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca kuhlala kuyintokozo ke bafowethu nodadewethu ukuthi sifike kwi-channel ethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampisholo sikhuluma kakhulu ngezinto ezithinta kakhulu amathongo ethu uma sikhuluma ngezinto ezithinta amathongo ethu sisuke sizilekelela ngoba sisuke sikhuthazana ukuthi ngaso sonke isikhathi sikhumbule ukuthi amathongo ethu iwona umsamo wethu uma amathongo ethu ethakasa ngathi nangezinto esizenzayo konke sobe sikufisa kokwenzeka indlela sobe sifuna ukuzihamba zokwazi ukuthi zihambeke kodwa uma sokhohlwa amathongo ethu nezinto ezenza ukuthi amathongo ethu ajabule konke sokwenza kofana neze sokwenza konke okuhle nokungase kusise phambili kodwa kungafinyeleleki phambili kunomuntu okhulekayo kadwa ekhuleka kunomuntu onikelayo kadwa enikela ezama ukuthi impilo yakhe ishintshe kodwa into ebambili yodwa ukuthi ubudlelwane phakathi kwakhe nethongo ukhona nobonakele khona busuke bonakele ubudlelwane phakathi kwakho nethongo uma ithongo lizokhuluma kuwena ungayilaleli into elishoyo uzothandaza kodwa kukho kuzokwenzeka kube impumelelo uNkulunkulu uyena odalile ukuthi abantu abadala njengoba besizala sisizukulwane sabo umkhulu nokhokho nanoma ngabe yini abothi bona ayingenzeki phezulu kwempilo zethu angeke yenzeke uyena umkhulu womkhulu odalile ukuthi kube njalo akufanele bafowethu nodadewethu size sizibuza imibuzo eminingi eyahlukene uNkulunkulu uyena odalile amandla ethongo phezulu kumuntu uyena odale lokho uzokhumbula ukuthi umkhulu womkhulu medala umuntu akamqathaza vela qathanga kodwa ukuhlanganisa ababili bese kuphuma umuntu okusho ukuthi usebenzisa umuntu amdala wamenza umfanekiso wakhe esisho ukuthi ke abazali kumuntu bawuNkulunkulu uqobo lwabo njengoba uNkulunkulu ekudala engabazali ayikho into abazala bothi ayenzeke kuwena ingenzeki ayikho into uma abazali bethi ayingenzeki eyokwenzeka ngoba uNkulunkulu baphela omandla ukuthi isibusiso sabo sibe isibusiso esiwukhiye ngaphezulu kwazo zonke izibusiso ingakho bafowethu nodadewethu kubalulekile ubahlonipha abantu abadala uzokhumbula ukuthi amathongo akini awubaba nomama ngoba ubaba wakho nomama wakho uzalwa yiwona amathongo uma kunezinto akweluleka ngazo ukuthi zenze bese wena ube madulo nzima ekuzenzeni lezo zinto okwazi ukuthi impilo yakho izoba nzima noma ungahamba uyesontweni ngeke izinto zilunge kunomuntu ukothola ukuthi abantu abadala bayamelulela intambo abalahle athi mina ngisakholelwa kulento yabantu abadala omunye asindiswe
lalela ngikutshela ungabobona ngoba naka into yabantu abadala usuyiyekile wathi uyayehla wabona izinto zilunga bese ucabanga ukuthi abantu abadala sebekhohliwe ileyo nto abantu kade beyifuna into eyinkinga isizukulwane sakho obhasobhe einganeni zakho ingane zakho zoqala zithwala inkinga zakho ekufana ngabe wena uzilungisile ungasonto ukusonta uyilahle yonke into yabantu abadala ukukhulume konke okukhulumayo kodwa ukhumbule ukuthi ithongo malishaya umzali limshaya ngezingane asuke ezizele njengoba wena umzali kunamacala kini abantu abadala abafisa ukuthi walungisa kodwa wena uzikhathazi ngawo yazi ukuthi izingane zakho zizoba nenkinga kakhulu hayi kancane uma uzithanda izingane zakho umuntu akuvunguze emqondweni wakho ukuthi abantu abadala kungabe uyakholelwa kubona noma ukholelwa kubona kodwa bawukhiye wempilo yomuntu amathongo kawefani amanye amathongo anenhliziyo ezinhle njengoba nabantu bengefani ungabalahla wena ukhohle ikona konke abakuthuma kona kodwa intambo bese bekwelulela ngoba uyingane yabo ukwenze konke bakunika ithuba ngokucabanga ukuthi umqondo uzoshintsha bese umqondo awushintshe labo uyifinyeza khona intambo ila kobe khona into zakho seziqala sezibheka phansi kanti okubalulekile ukuzikhathaza ngabantu abadala ukuthi yini abayidingayo yini ebaxakile ngoba konke onako wena njengalomuntu ukuphiwa abantu abadala izinto abasipha zona basipha ngethemba lokuthi sizokwazi ukuthi sibalungisele uma singeke bafowethu salihlupha ngezinto zabantu abadala impilo yethu yohlezi inzima ngaso sonke isikhathi angiyiphinde lento ungathandaza ukuthandaza ngeke izinto zenzeke uma kuukuthi amathongo akho awavumi ukuthi izinto zenzeke uma uthandaza izinto zenzeke ingoba kuvuma bona abantu abadala ngike ngidabuke kakhulu umuntu umethi into zabantu abadala ngizinake ngoba mina ngiyathandaza umthandazo uyasebenza iwona ongisebenzelayo ukusebenza komthandazo kuncike kubantu abadala ukugwinya iphilisi likusize kuncike kubantu abadala ukuthatha imbizo uyiphuze kusebenzele kuncike kubantu abadala kukhona umuntu othola ukuthi uyaligwinya iphilisi mhlawumbe ephethwe yikhanda lingasebenzi iphilisi ingoba abantu abadala bakuye nabantu abadala bamembethe kusuke kukhona into ethile abadinga ukuthi ayenze bese lelo philisi athi uyaligwinya lingamsindisi ngoba ibona balibulalayo bafowethu nodadewethu ngiyaphinda umsamo bafowethu namathongo iyona nto bafowethu ekumele ukuthi siyibeke phambili kunamuhla kukhona umuntu othola ukuthi ubudlelwane bakhe bubuhle nabantu abadala wona ingane yabantu baqede bahlukana uma yona ingane yabantu sebehlukene akazange hayi ukuyihlawula uma engayanga ukuyihlawula ithongo labo kantombazana libambe igqubu libambele yena ngenkathi lifike ethongweni lakho likhononda ngenkathi abazali bawo lentombazane bekuthuka wena bekubiza ngenja akungcoliseki wena wedwa kungcoliseka nethongo lakho uzothi uyalihlanganisa izinto alihlangani kanti kufuna nje uhambe ohlawula ngoba wona ingane yabantu wathatha umntombi bayo wazalisa ingane yabantu maqede wangahlawula izinto zakho ngeke zihambe kahle uma kuukuthi kunjalo kufanele ukuthi uhambe uye kolungisa lela cala omunye umuntu uzoba nombuzo ukuthi ngoba mina sesehlukana kufanele yini ukuthi umntombi bayo ngibukhokhe akusho lutho ukuthi senahlukana nentombazane uma kuukuthi wake wayona umntombi bayo ngenkathi sayintombi kubalulekile ukuthi leyo nkomo kanina uhambe uye koyikhokha ngoba lokho kuyicala yofika ulifice kwelamathongo yicala lele lokubamba ezintweni zakho zithule zithi tu ugana uyinsizwa ungabatholi abantwana kanti lela thongo liyakhala ukuthi wena wona ingane yabo wayithathela umntombi bayo into eyigugu kuyona maqede emva kwaloko wabaleka wangeza uzohlawula icala lakho uma bafowethu singeke sizikhuluma into ezifana nalezi sofika lana sikunika indlela zokuphahla sikhulume nawe ukuthi uma uye emsamo ufika ukhulume kanje wenza ukuthi izinto zizokwenzeka kodwa izinto ngeke zize zenzeke uma senamacala afana nalawo uma uyinsizwa nje uzazi ukuthi uzalisile akube iproject yakho lokho okuwukuthi wena
uyahlela ukuthi uhambe uye kohlawula noma ngabe kuthiwe senahlukana nentombazane. Kodwa uma kwathatha umntombi bayo wayizalisa inengane yakho, yazi ukuthi kuyadinga ukuthi uhambe uye kohlawula ukuze ubudlelwane bakho phakathi kwakho nethongo lakho buzokwazi ukuthi bube buhle, nayo yonke into ihlelayo nofisa ukuyenza bese iyenzeka. Icala bafowethu yicala. Ukuthi senihlukene nomuntu wesifazane akusho ukuthi musuku uye emagcekeni akubo uyothetha icala walenze emagcekeni akubo, ngoba ngempela khona omunye umuntu othola ukuthi into zakhe zibambekile ngqi, uyafuna umsebenzi akawutholi, kanti inkingi ilele ekutheni wona ingane yabantu, yakhala lengane yabantu, yakhala inyembezi. Omunye uthola ukuthi wayithembisile wathi uzoyithatha, yabe nayo ke sivuma konke ngoba phela isinethemba lokuthi uzoyithatha. Emva kwaloko maqede wayishiya, ngeke izinto zakho zilunge, zingalunga okwamanje, kodwa khona isikhathi esizayo. Webafowethu, ithongo liyakwazi ukuthi liyelula intambo, udlu uchanase la lizoyifinyeza khona, ila uzobona ukuthi ithongo ilona elikuphethe. Ithongo ilona elikuphethe bafuthu nodadewethu. Angingageqa amagula ngoba ngemuke. Isifundo sethu sanamuhla sithi izinto bafowethu esizazi ukuthi zamacala kuthini nezinto ezamaphutha esizazi asizilungise kuze ubudlelwane bethu namathonga sembede buzokwazi ukuthi bube buhle. Singayi emasontweni socasha khona sibalekela izinto zemisamo yasemakithi. Abantu abaningi bacashile emasontweni. Uze umuntu ethi mina ngiyasindiswa, umuntu onjalo obalekela isinto othi mina ngangiwagcina amasiko ngayiyeka lento ngahamba ngaye esontweni ngosindiswa, okwazi ukuthi ucashile. Umuntu ke mecashile akagcini ngokuhlala lapho ecashe khona, kodwa ekugcineni ugcine banje ukuthi lo muntu ucashile. Nawe ithongo lisazokulanda la ucashe khona. Inkolo asingayisebenzisi njenganehawu lokuvika ukuthi into zasemakithi singazilungisi. Into zakini ezasesontweni asilungiseke bafowethu izinto zasemakithi. Siyeke ukocasha ngenkolo. Makufanele senze izinto emakhaya sithi inkolo ayivume. Ayihlangani inkolo. Asingayenzi ihawu lokuvika ngoba uma sizoyenza ihawu lokuvika ekutheni into zasemakithi singazenzi, siyenza into embi inkolo, kanti inkolo iyinto enhle kakhulu. Kubalulekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi ubudlelwane bethu namathongo ethu sibulungise, namacala esinawo siwalungise. Zinsizwa, uma wazi ukuthi uzalisile awuhlawulile, hamba ogeza umuzi wabantu. Uma wazi ukuthi wake wona intombi, hamba olithetha lelo cala noma kuthiwa nisezwani nayo, kodwa lelo cala lisamile uyofika ulifice kwelamathongo. Ngiyazi ukuthi mangibeka kanje ngithi uyofika ulifice kwelamathongo akuzwakali kahle, kuyinganekwane. Kungcono kuma ukuthi ubungakayizwa lento engiyishona. Uyabona njengoba usuzwile, kuyinkinga kakhulu njengoba usuzwile ngoba usuyazi. Asiqhubeke bafowethu subscribe ku channel ethu enkulu Impunga yesintu TV. La sicathulisana khona bafowethu ngesintu sethu nangezinto eziyimthetho yesintu. Kwesinye isikhathi kona kubi mnandi la kwimpunga yesintu. Akufanele vele ukuthi ngaso sonke isikhathi kuhlale kumnandi kushukela. Kubalekile ukuthi ngelinye ilanga kuke kube upelepele ngoba bafowethu siyaphilisana la, siphilisana ngeqiniso, siyalelana indlela eyahamba okhokho bethu. Siyalelana ukuthi okhokho bethu yini abayithandayo yini abangayithandi. Asiqhubeke njalo ke bafowethu subscribe ku channel ethu enkulu Impunga yesintu TV. Makuthi uyafisa ukufika emphelandaba wempunga yesintu, inombolo lezo ozibonayo izona ozishayelayo, senza inhlelo zokuthi ufike sizokucathulisa la ufisa ukuthi sikucathulise khona. Zikhona nencwadi esizidobile sithini isintu, incwadi yokuqala amava ahlabahlosile, incwadi yesibili yokhuluza ukhokhobe, incwadi yesithathu, bese kuzothi incwadi yesine indlela yesintu. Sike sizithumeleke bafowethu noma ngabe kuphi la ukhona ushayela zona inombolo lezo ozibonayo, bese senza izinhlelo zokuthi sikuthumelele zona. Asiqhubeke bafowethu subscribe ku channel ethu enkulu Impunga yesintu TV, bese sithi nje impunga. Hey,
sengaze ngife